Sanibona nonke emakhaya kuphela kuphi la kufinyelela khona uhlelo ka Dr Mnguni TV umelaphi wendabuko. Namhlanje ngizokhuluma nabantu, ngizokhuluma nesizwe sikaphunga namageba ukuthi ikhona lento okuthiwa umpumelelo. Sinenkinga yokuthi izinto ayihambi ngendlela futhi izinto ayihambi kahle. Kuyenzeka ube umuntu osebenzele emuva kuhle kwenkukhu, uqhwande kodwa kungafikeki phambili, injabulo ingabi khona ngokwamandla osuke uwakhipha ufuna ukujabula kodwa kungenzeki. Impumelelo ila khona umuntu othi mebheke emuva bese yabona ukuthi kahle into engiyenzile, kahle sengize ngahamba ngafika la kwaze kwatholakala ukuthi sengenza ukuthi nokuthi. Manje abantu abaningi abakwazi ukufika kulelo zinga, abaphumeleli ngenxa yemisebenzi abayisebenzayo, abanye nje abaphumeleli kwakhona ukuthola umsebenzi akwenzeki. Omunye umuntu akaphumeleli noma efunda, impumelelo ingabibikho, afunda azayeke kungabikho ukuphumelela. Omunye umuntu akaphumeleli emzameni, mhlambe uyahamba uyodlala ikhasino angaphumeleli, uyahamba uyodlala uyobhejela ibhola angaphumeleli, uyakhuluma nabantu inkulumo yakhe njengaloko. Omunye azafika kuma interview phakathi kuthiwa nawo ama interview axoxe la ndoda mawaphumelela uthola umsebenzi angaphumeleli. Inkinga edala lokho ilento ekuthiwa umpumelelo. Umpumelelo umuthi wesintu ubomvu, ungawufanisa nemithi ehlukahlukene ebomvu, kodwa wona ubomvu bawo buhlukile kancane. Umuthi okhona otholakalayo owenza umuntu ukuthi aphumelele ezintweni zakhe zonke, aphumelele ezintweni zonke azifisayo. Umenza into iphumelele. Umuntu akaphumeleli kuze kungene nasey'nganeni zakhe zingaphumeleli ngoba isiqu nomthombo ongumzali impumelelo yavalwa. Abanye impumelelo bayivala ngekhanda lemvu, ukhulunywa ukuthi lo akasozaphumelela, akasozophumelela ngisho esezame kangakanani ingabikho nje impumelelo. Omunye umuntu afike impumelelo ehle ngoba impumelelo ayikho kuye. Ilokho engizokhuluma ngakho namhlanje ukuthi singayijaha izinto zonke zasemhlabeni kodwa ayikho into ebalulekile njengempumelelo ukuthi ukwazi ukuthi uphumelele. Ikhubalo ke leli likhona eSouth Africa, elikhona eMzansi, igama layo kuthiwa umpumelelo. Abantu abaningi abaphumeleli sebese bahlala ngisho emazweni angaphandle bethi bazama khona lutho. Abanye ungena emsebenzini athi ngicela ukuthola impesheni khona ngizoyizamela ngoba ngiyasebenza kodwa ngibona lutho, ayithola impesheni azame kubheda ngoba impumelelo ivaliwe. Kodwa lo mpumelelo engikhuluma ngawo futhi uyakwazi uma usebenzisa bese wenza indlela yokuthi ukhule, uzame indlela yakho ihambe ngendlela ofisa ngayo, ukwazi ukuphumelela ngokwendlela efanelekile. Ilokho engizokhuluma ngakho namhlanje, engithi abathandi bohlelo lwami nabalandeli abaningi abalandela lezi inkulumo ake beyibuke lempumelelo ukuthi akukho umuntu othintekayo ozothi ngiyazama ngiphumeleli, ngiyazama kulunga. Omunye umuntu uyatshelwe kuthiwa ngeke kulungelwe ilutho, ngeke uzophumelele, iyahlangana-ke leli khambi ngakhona ukuthi likusize. Ilokho engizokusho namhlanje, ngingakhohlwa-ke nanini na ngikhona wabumnguni umthando wabantu unani. Ningakhohlwa ukusubscribe uma ukuthi uyaqala ukubuka le video. Inkosi ikugcine, inkosi ukwenzela umusa. Amen.